benza ke ushintsho uyangena ke Mbule manje nami bengangena ngidlala kumabhakani ngishaya igoli nami bengangena bathi hayi ngena Mtungu hayi ngabe dala liphosile ithawulo ke uBegonovic kwindoda emnyama basopha indoda emnyama wena Mbule ulamthuthu madoda Sibhenga bibhola lapha kuyena manje ke ulamthuthu John Wick Mbule ushake pass ikakhulukazi masafunda isikole lapha ke half time bazokhumbula bekhona ke kule yaminyaka 23 games esikhathini esiningi ukapteni kuba umdlali ke odlala isikhathi eside la odlala indlela eminingi eqenjini njengapha ke Mbunjana Mfukeng ushaya isithende madoda uMbuthuma Sibhekana nake ibhola manje ke phela ke lapha ke Mabhakaniya Bayaphakamisa ke Mabhakaniya nake Mabhakaniya uthi Mfukeng akeni iminyaka ngimphindi utape ira engathi akangizwanga kahle ukhona noMbule Mbule goal kick Siphe Mbule ke mangikhumbula kahle kuMabhakaniya ke unegoli ke lodwa waskora ke beshaya iTTM ngo 4-1 lapha ke eThekwini eGagasini Silva bayaphambili ufuna ke igoli elobika ekhaya ke lapha yona ke iTS Galaxy kodwa ke yalukhasha lapha emuva ke Orlando Pirates mbukeli ke i-hat-trick yokugcina kuMabhakaniya yaskora ubani angisazi uma uyena ke take show Thinyane Andre Umthofi Khumalo ngithanda nje nebuye nizame ke kule viki elizayo mandla ke nePulukwane City Gesbey bola pa ke kuna ke Mabhakaniya ngapha belivimba ngapha ke Sibheka manje ke Maswangane thola ke Mbule Police uthola ngapha Mbule kanti ke lapha ke kodwa ke ngicabanga ukuthi ke futhi Mabasa wayishaya i-hat-trick beshaya eMarumo Gallants ku 8-1 njengoba ngibheke lo mdlalo ukuthi ke kungezwe imizuzu emithathu seleke 3 minutes ukuthi aMabhakaniya igoli elobika nje ekhaya yina ke lapha ke mbukeli iTS Galaxy Mbule Police bemvimba ke Police Orlando Pirates ngadlala nje ibhola ke ingathinti lapha yona ke iTS Galaxy uzuphele kumdlalo